Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba engu-Abo noMpumelelo manje ngoba manje ngisebambeni ukuthi-ke iyiphi inkunzi asazi. Kodwa kuthiwa vele iy'nkunzi ey'mbili esibayeni ayihlathisani. Lana-ke guys, lento le siyixoxe ungasindelwa. Asithathe ngokuthi baya-act, right? Uma ukuthi baya-act-a-ke ayikho into ezokusinda kakhulu uma sikhuluma ngabantu abalingisayo, balingisa impilo yabo ngoba nina phela nibe nibe nokujika endleleni nifike singene nani sithi siyahleba asikhulumeni ukuthi hayibo i-T_V show ithi omunye ethi phumani ey'ndabeni zasemzini lapho ziku-T_V yethu, zikuMzansi Magic wethu, ziku-D_S_T_V esiwukhokhelayo. Asikhulumeni ngabantu aba-act-ayo. Number 2, sifuna ukuthola lento yokuthi kahle kahle ubani onomona, ubani ofuna ubangamandla lana, kwenzakalani? Indaba-ke izofaka ulwandle noMpumelelo. uMpumelelo-ke bawabambile ama-meeting amaningi, uMpumelelo noLwandle noMsileko. Kusale ngaphandle u-Abo noMpilo noSneh, amantombazane lawo. Aphuma nje ama-meeting angena amaningi, hawu i-meeting imayelana nani? uMpumelelo, uLwandle, uMsileko. Kushiwo kuthiwa hhayi lo akabambe amabhizinisi, lo akagade izindlu, lo akabuke ukuthi hhayi ama-gate onke ayavaleka, lo akangene ey'malini. Lona omunye i-behaviour yakhe imkhiphile la ade ekhona, la bese ey'tshelile ukuthi ulihleli yamkhipha i-behaviour yakhe, right? Siphi-ke lana-ke sikutheni u-Abo yedwa esokhuluma ukuthi u-react-a kanjani ngoba indaba inokuthi u-Abo utshelwe uMpumelelo ukuthi yena akazukwazi ukuba professional or akazukwazi ukubamba umsebenzi kahle uma sekukhulunywa ngoma wakhe. Kufika olunye udaba lokuthi uMpumelelo kulezi ngane zesithembu nakuThando Nesithembu usebona intombi yakaCele, and le ntombi le yakaCele uzoyenza u-first wife, kuzoba uNdlunkulu. O-Abo benoLwandle bazala ubani? uMacele. And ngokwazi kwabo ngoba kuwumndeni oyisithembu bazi ukuthi phela bonke labo omama omama babo. Mhlampe nabo bakucabanga ukuthi hhayi masekuhamba obhuti babo bethatha bayobuye bethathe kulezi y'bongo ngoba bayiy'ngane zandawonye. Asinikezwanga i-episode la kuchazwa khona ukuthi u-Abo noLwandle bafile kanjani ngayo yonke lento, kodwa i-episode esayibona babehlela abantwana bethi bayi-enjoyela, ubhuti wabo bamthengele ikhekhe, bayamsurprise-a kumnandi. uMpumelelo nentombi yakaCele, wathi nangu noSipho Cele. Angiqondile Nkosi yami ukuthi ningahambi nobhulisha uNosipho, ngizama khona into engizama ukukhombisa yona. I-birthday celebration yaLandle yesibili le, kuhleliwe kumnandi, balindele ukuthi ubhuti wabo uzofika. Besabhizi-ke bacula u-happy birthday Lwandle, nangu uMpumelelo. uMpumelelo ufika nobani? I-type yakhe noSipho Cele, hayibo. Bathula o-Abo bavele bathula bangazi ukuthi bathini. Asiyitholanga kodwa i-episode la sitshelwa khona ukuthi nayi-ke indlela abafila ngayo. Kuthe sekubuzwa uMpumelelo ukuthi hayibo manje wasuthatha kaCele wathi uMacele akangizali. Esisho njalo ayisiyitholanga futhi i-episode yo-Abo be-react. Angazi uma kodwa kusalayo ngoba lento sengiyahluleka ukuthi ngiqhubeke nayo. Ngithi mina lapha eMzumbe yonke into emile kwathiwa Gokflow. Ngakho-ke uma isisekelo ne-foundation kuwumuntu wesifazane, okusho ukuthi lewamuzi ubizelwe ukuthi leadership uhleli isifazane, full stop. Okunye nokunye ukuthi abakwazi ukuba professional sizwa nguMpumelelo ngoba manje le mentality obekuziwa ngayo ukuthi umuntu wesifazane laphaya ekhoneni isiyaphela ngoba kusekukhombisile ukuthi ngempela umuntu wesifazane uyayikhomba i-direction. Nangu-Abo nawuba u-season 4 unjani, i-intro yakhona, yonke into, i-theme, yonke into. Angisho ukuthi ba-100% real, kodwa nje basinika into esingase singayibuka, basinika into nathi engasihlasimulisa umzimba ngoba besiy'buza nathi siy'khweshini ukuthi siyibuka kanjani into esakuveza ukuxhaphazwa kwey'ngane zamantombazane. Siyibuka kanjani into eveza ukuthi le mindeni yalaba abangene ngemijolo engathi ayihlonishwa kahle. Siyibuka kanjani into ithi ifake i-culture kodwa ibe nokungahloniphi? Yes, iy'ngane, kodwa manje siyabona ukuthi i-direction abaya kuyo, i-direction engathi iba bright, ikhomba i-future, yingoba sekuno-Abo.
amandla la ashempilo. Kuthiwa u-Abo uzoba nomona. U-Abo yena watshela ukuthi awunanga uNosipho Cele lapho uma waguma acele. Wangazi wafriza nje, wangasho lutho. Hhayi, bangakhona i-episode ukuthi hayi bo hlampe-ke nabo abantwana bakaMacele ngoba sebenenkinga enkulu, basala nje bedidekile, baba-professional. Yafika futhi enye i-episode la kwathiwa khona ayikho into engayikhuluma nawo, usho kuMacele, kusho uMpumelelo. Akaze u-Abo wayekhona, akaze zisho lutho. Hhayi, hawu. Manje sesiyaqala ukuthi ngesikhathi uSithando Nesithembu selukuya kwi-direction la yokuthi amakhosikazi-ke manje asenakho ukuthi hayi naba abantu bami, naba abantu bami. La ukukhombisa khona ukuthi idrama isiyaphela-ke la sekuyakhula baya-evolve yabo nje. Hawu sengizwa ngathi ngizwe i-evolve, bayakhula izinto eziningi ziyashintsha. Kuthiwa-ke u-Abo uzosala laphayana acishe amanye ama-files ngoba kuzobe hayi bo. Sisoshabeni manje. Khumalo Sisters basilethele uReal Housewives of Durban laphaya eMzumbe ngoba siyababona indlela abawokha ngayo mase bengena sithi hawu nawu Khumalo Sisters, naku Oshabeni. U-Abo manje bafaka izinto nje ey'khalafuli kuba bright kuba kuhle. Kuthiwa u-Abo hayibo okungenani u-Abo akabe kwenye indawo ngoba uyobe esaba. Idrama izobe ifika ngoba uMakhwela indaba yakhe nayo iyalunga neSiphathi, okusho ukuthi wamukelwa eSiphathi kuphela. Yini lo Abo angazukwazi ukuyifanalayiza nazoyifihla nangezukuyishutha ngoba eMzumbe sebexabane baxabana phambi kwethu kodwa bephinde bebuye. Hawu, nakhu ngingabazwa amandla ka-Abo eqala. Lapho u-Abo le nto le yakuthanda nesithembu kumele ephithizele yonke indawo ngoba phela ngeke agcine ngokushutha uthando nesithembu kuphela. Maningi ama-TV show akhona. Ngesikhathi e-excel-a kuthando nesithembu, okusho ukuthi i-CV yakhe iba right. Kuzofika ubhuti wakhe naye singazi noma wayifundela into yokushutha noma wenza ukuthi ufanelekile bani Ndlalifa vibes or whatever. Leyo nto leyo indodana yokuqala yena uzoba usomabhizinisi, kuzovele kwenzekele nje kungathi le nto le iyathelelana. Sezotshela u-Abo okufundele okuthandayo futhi ngoba phela u-Abo wakwazi ukugcina ngokushutha uthando nesithembu, uyoshutha ama-music video anzima or ama-movie anzima. Uthando nesithembu ngoba ibhizinisi lasekhaya kuzogcwalisa i-CV yakhe ibe yinhle kakhulu. So hhayi uzosaba ukuthi kuthiweni ngoma wakhe, kwashiwo ngoma wakhe ekhona. Wangasho lutho u-Abo. Into wayicasukela ukuthi ubhuti wakhe wenzelweni i-Ice Boy nge-birthday yakhe. Ubhuti wakhe yini atatazelela wena, kanti wena why wathi kwaphendula yena lo othi u-Abo akahlale ekhoneni, wathi mina-ke ayikho into eningayisho ngami nobaba. Ubaba-ke manje wuye osemkhiphile wafaka u-Abo ngoba u-Abo uthi le nto le ngizoyenza ngothando nangobuhlakani, yabo. And u-Abo into ayibuzayo futhi ukuthi le ye-responsibilities or ukuba responsible egameni lama-siblings ihambaphi ngoba phela manje abantu abangatholi iy'ngane zibeningi bethemba ibhizinisi lasekhaya bengafukuzi bona. Ileyo nto ayibuzayo ukuthi-ke futhi-ke nayo leyo ukuthi obani abaphi nabaphi ekuqaleni bafakiwe ubhuti babo bona bangabuza lutho, bangabizwa kuma-meetings bayithulela. Abekhona phela ama-meetings esiwabonile, u-Abo ubengekho, noMpilo ubengekho, noS'Neo ubengekho, bayithulela. Why manje sekuzoba nezinto ezi-like, sekuzoba nama-conversation aphilayo aphuma kumuntu obehlala lapha kwi-meeting elalele ethi hhayi thina-ke kaMsiliku ngeke sizwe ngomuntu wesifazane Papa yini?